Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tandoness Tembo, episode 10 or 11. We guys, saze saphoxeka. Kodwa kade isaqala ukuphoxeka ukuthi asilali kakhulu masibuka uthando nesithembu. Yabo kuningi okwenzeka endlini kaMayeni. Sisendlini kaMayeni, ubaba uMseleku ubiza uMpumelelo because uzoxoxa naye. Ile part yaMpumelelo nobaba uMseleku bexoxa endlini kaMayeni, kube nale part yaMseleku noMpumelelo esibhedlela. Guys, nibonile umzali ubaba kaMpumelelo ukuthi uthatha uMpumelelo umgibeza ekhanda likaMayeni uthi akagidagide. Umakhele stage sokugidagida ekhanda likama wakhe. Why? Ngisho kanje. Kuma episodes esiwabukile uMayeni ekhuluma noMpumelelo kuveza ukuthi uyamqondisa. Kube la uMpumelelo aqala indaba yesithembu wathi uMayeni, wena Mpumelelo uneminyaka emgakanani? Usebenza futhi. Le mpilo oyifunayo, ufuna impilo yakho noma ufuna ukukopela impilo yababa wakho? uMpumelelo ke guys njalo makufika ama episode enoMayeni akanazo izimpendulo. Yilana sesithi thina nje sesenza ukumshield sithi uyingane because akaphenduli lutho, uvele engazi lutho. Loyo Mpumelelo ke loyo mabe khuluma noMseleku bakhuluma as if uMayeni uyena oronke. Yabo uMayeni mayekhuluma ukuthi indlu yakhe ilimele, akakhulumi ngesakhiwo. Ngizolophu ngikupha ke kancane because siyaxoxa mina nawe. Akakhulumi ngesakhiwo ngamawindi ngelight bulb le omunye uzozethi hawu uMayeni uyivila. Ukhuluma ngento ejulile. Kodwa ngoba kungenzeka ukuthi ke isizulu sonke abanye siyasala kwenye indawo sizosizana. Kodwa nimbonile evuna ingane egibeza uMpumelelo ekhanda laMayeni. Mase nina nikhuluma ngokuthi uMayeni akahloniphi. Ngoba uMpumelelo lokhu ukukhuluma sekokwesibili. uMpumelelo ethi akazumlalela uma wakhe. Kodwa mase kushubile siyabona ukuthi udinga usizo likama wakhe. Upart 1 lo usekuningi. Haze saphoxeka. Futhi siyayiqala into enjena. Yazi lapha nemizombe ezinye izinto zakhona zelobunganikwane obu too much. Ubaba wakhe uSibindi lo wakhuluma naye. And ubaba wakhe ubaba nomama banezingxoxo zabo zabantu abadala. Mase kuba nengxoxo abanayo nengane. Bathi yena wenza sengathi uMpumelelo osolid ukunoMayeni. Lapho uMpumelelo uyanhlanhlatha. And uMpumelelo indlela anhlanhlatha ngayo izwela ngisho kubona abazali. Kuze kube yithi la esifika ku social media size sithi kodwa uMpumelelo uyingane, izingane zonke ziyahlupha and abazali abayiphelezeli kuzona zonke indawo. Kanti kwenzakalani lapha guys? Hawu. Niqhubeke nithi uMayeni ongahloniphi, ningitshela ukuthi leya film niyibuza ngani. Ukhuluma nje sengathi ayikho into vele engizosuke ngiyenze. Ukhuluma sengathi endlini kaMayeni kuzogcina izwi likaMpumelelo. Hayibo. Mhlambe yithi si-interprete wrong leya episode. Ngizongifuna ukubamba amagama abawashilo ngqo ngibuye ngizontshela. Bye.